Sanibonani, uNjencane le ufangubani enimazi kakhulu kwezomculo kwezokujabulisa abantu. Bafuna ngicela ukuxolisa kini nonke sengithe uniphoqa ngoba ngikhiphe i-album ngaphinde ngakhipha futhi i-album. Kodwa ke impilo ayihambi iqonda ngaso isikhathi. Impilo ibe negabanyana ezitshekayo ziphinde ziqonde futhi. Bafethu njengoba ngani ngikhiphela imali egolide ngangisathi ngiyazama ukuthi ngibuke ukuthi ngendlela engiyiphusha ngakhona izohamba kanjani. Okay, kodwa ngiyabona ngathi khona la bangivimba khona ngazi ukuthi obani, kodwa ke mhlawumbe unolwazi uzongisiza ngoba ngizowaveza amafoni lapha ezansi ukuthi angazi ukuthi ngivayelwa kuphi ngoba la khona uNjencane akukhulunywa ngegama layo. Ngisomnandi ngeke ngicule naye, akusho ukuthi nginobani mina la ngisiza khona aliveli igama lami, kodwa ngiyasiza ngaso sonke isikhathi, angiveli indawo. Okay, ukhozi ngiyakhuleka kulo, ngeke ngisho ukuthi ngithini, kodwa nje abangenzi njengabantu bonke abahlala benza ukhosini. Kodwa ngiyacela alungiveze obala nayo. Njengoba sesiqala izingoma nje engicula manje, bafowethu ngisekhona ngizoyikhipha i-album noma kanjani, ngisasenani lento iphila kimi ngaphakathi, ngeke ishintshe futhi. Njengoba ngihleli la nomfana omncane indodana yami umntwana, cha ngumuntu otshile ukuthi sengiyamsusa lapha kumhlongo, umuntu hayi akaze kwenzeka lonto leyo. Ngintshontsha kanjani? Phela kufuna bekwazi abantu lokho ukuthi phela uma untshontsha umuntu usuke umntshontsha ngokuthi nidibane estradini. Mina nawe phela baba khona saze ukuthi sikanjani. Mina nawe siluzalo ngeke uzongitshontsha ngoba ngicabanga ukuthi mangabe ukhala mhlambe othinta khona ukuthi hayi no ndodana vele ufuna ngivele nangaloko ukuthi mhlambe sithinta igama lamaskani, sithinta igama lokuzalana ukuthi hayi bakufuna ngivele as umuntu wasekhaya. Ngaphela kokuqala ngasekhaya ngicabanga ukuthi mhlambe abaningi abazi onjengomuntu ongizalayo, mhlambe ngiyacabanga ukuthi ngabachazela nabantu ukuthi mhlambe mawuthinta mina uthinta umuntu kanjani, mhlambe ungathinti-ke wonke umuntu othinta umaskandi ukuthi uthinte ebani lo osuke umuzwa ngaleso sikhathi. Kodwa mawuthinta mina kufuna ubachazele abantu bathinta ayipho indlela. Ngeke mina ngize ngibaleke uma kuthiwa ngithinta umuntu onjengayo, ngiyazi ukuthi sizalana kanjani. Okay-ke asiyandisi kakhulu, ilula nje iseduzane ngoba ngithe undodana lo, cha nizokwenza nje amanoni la siwathinta kancane ukuthi azovela uzobe khona lapha kuleya CD yami kanjencane. Sijabulisa abantu kamnandi futhi, hayi kamnandi. Azovela amafoni lapha ezansi wonke umuntu bafuna ngiyacela ukuthi la ngisala khona ukuthi ngabe kuphi la ngivalelwa khona akangithinte sikhulume naye ukuthi ngivaleleka kuphi kahle kahle. Ngiyabonga wangubani umntwana, ngiyamthanda nonke. Yesu sikhibele sesame saziwayendo, hayi wena hayi ngiyamthanda Yesu sikhibele sesame saziwayendo, hayi wena wena ngiyamthanda namba nangishiya nosisi, nangishiya ngedwa ngadlala mavala. Namba nangishiya nosisi, nangishiya ngedwa ngadlala mavala. Namba nangishiya nosisi, nangishiya ngedwa ngadlala mavala.
aviki mohlakazekile aviki bafana bambuzane lapha ngifundise lengoma avimnandi mohlakazekile bafana bambuzane lapha ngifundise